Ngane yakwethu, ngane zakwethu, la sikhona khona Durban North, la ngase-Virginia. Lokubona nje ibandla la emva kwami, ama-bikers wonke lawo. Abafowethu laba uZulu lo, osebenza ngokudiliva, u-Mr D, Uber Eats. Sikhathazekile ngane zakwethu kakhulu. Sikhathazekile ngane zakwethu. Lokhu sibona sila kunabafowethu ababili bala ngaphakathi baboshiwe. Basuspectwa ukuthi bahlukumeza amashangana. Kodwa amashangana kuyibona aphathe ibhamu asabise thina emsebenzini wethu. Uyabo? Lokhu sikhuluma nje abafowethu bahlalela ngaphakathi la kusukela ngo-12 emini up until kube kulesikhathi lesi esikusona njengamanje. Sifike ngaleso sikhathi thina la. Kahle kahle abafowethu babathathe kephi? Babathathe e-Gateway e-drop off. Amazayizayi bekaphambili bashaya i-convoy alandelwa amaphoyisa beze kuthina. Bangaqali ukufika kuthina sekumahlendla amaningi befika kuthina bazobacelela ukuthi asisebenze namazayizayi. Amazayizayi futhi uyibona bekade ephambili alandelwa amaphoyisa. Azolokhuza azocela ukuthi sisebenzisane thina namazayizayi. Uyabo? Thina lokhu sibona nje sibaningi kangaka. Umsebenzi awusehluli. Yabo, awusehluli inhlobo. Yabo. So, and futhi okubuhlungu ba-undocumented labantu. Bathanda kwenza ingozi la khona e-Gateway. Bebalekela umetro beze benza ingozi. Nathi bayababheka labantu abanamaphepha akwazi ngisho noku-communicate lo. Uyabo? So lokubona nje ngane zakwethu loku sila simile. Kunabafowethu baboshiwe bala ngaphakathi. And baboshiwe bafakelwa ngaphakathi akunachaje, akunabufakazi, akunalutho. Kusho ukuthi-ke bayasoleka ukuthi bahlukumeze mhlambe abanye abantu bangaphandle. Kube ngama-insults. Uyayibona leyo nto? Ya, khona e-Gateway e-drop off. Yes. Manje babavalele la sonke lesikhathi. Ngane yakwethu lokhu sibona nje size sashaya imali sacela ummeli ukube akwazi ukuthi abakhiphe ngaphakathi ngoba bama-breadwinners labantu abangaphakathi bondla imindeni. You understand? Bese sicabangela nanabo, uyayibona ngoba siyabona ukuthi umthetho vele uyasicindezela thina. Amaphoyisa akujabulela ukuthi abophe thina. Uyabo? Bagcina abantu bangaphandle. Mhlawumbe asazi mhlawumbe bayakhokha yini kubona or whatsoever. Uyayibona leyo nto? So kule ndawo le yase-Durban North asamaningi kakhulu amazayizayi. Baningi ngane yakwethu, baningi ngawokuthi kwezinye iy'ndawo awukwazi ngisho nokuqasheka uma uthi ufuna umsebenzi ngenxa yokuthi kugcwele bona. Uyabona nje umzekelo, uma uya ka-Checkers uyo-aplaya abakuthathi kodwa uma kufika izayizayi bayalithatha. Ka-Woolworths, ngiyakuchazela bangangotshani. Ama-agent wonke enza leyo nto noma? No, ama-agent bafu, ama-agent. Ama-agent iwona fethu lawa enza lonke lolutakatiya nje olubonayo. Mhlawumbe ungawabala nje amagama yabona nje u-S_M_C u-Checkers bafu. CMC njalo u-Checkers. Hhayi ngiyakuchazela. U-Mr D, u-Pick Up, and then bese kuba u-Woolworths. Ngiyakuchazela. Bahamba phambili bafu. Bayawathanda ama-foreigners. Uyayizwa nengishoyo. Yabona nje ngizokwenzela nje into nje ewusimple. Uma ungaya njengamanje ka-Mr D kudominate abantu bokufika. Uyabo? Uma ungaya ka-Checkers kudominate abantu bokufika. Uya ka-Woolworths kudominate abantu bokufika.
yabo nje uLwethi komunye usisi bekade eqashela uLwethi ngalana eMasgrave, you understand? Uthe kuthina hhayi udinga thina sizoba ngathini sizobambisa, you understand? Since kunale nxushunxushu le ukuthi abantu bokufika kumele bahambe, you understand? Sizobambisa kwesikhashana futhi ngamanye amagama bazocashiswa bona lapha, uyabo, thina sibambe kuthina seku-right. Uvinde wathi-ke imani manini kancane akungene lo. Kusho usisi loyo, ngamfonela mina ngakhuluma naye. Manje kungathini nje kubantu ibona-ke abaphakamela lo daba lolu labantu bokufika ukuthi baphume ey'nkampanini njalo ngoba lo msebenzi lo akusona i-special skill futhi asiwusabi njengoba nigcwele laba futhi namaZulu nonke noma nabalaba e-South Africa nonke, umsebenzi esikwaziyo ukwenza akho special skill la, and futhi-ke akho mali abayi-investile abantu bokufika ukuthi bathathe over kulo msebenzi lo. So ungathini kubantu-ke abaphakamela lolu daba lolu kakhulu nje Thabonga Zomthuna nophakela noJesinto, ungathini ukubona umyalezo wakho mhlawumbe funa banisize kahle? Bhuti, into engingayicela nje kakhulu ubhuti Phakela Umthakathi, ubhuti omdala noma Ngobese, ukuthi udaba lwethu lolu lokudriver iy'thuthuthu e-South Africa balithathele phezulu. Number one mfethu, why? Kunama-student mfethu afunda e-DUT, kuney'ngane ey'funda-ke mhlawumbe o-matric, kunabafowethu abasebenzayo mhlawumbe kwezinye iy'nkampani aba-treat-a lo msebenzi lona njengani like a stepping stone ukuze babe ne-pocket money, you understand? Uyakhumbula nawe kudala ukuthi uma usafunda esikolweni nayivalwa iy'kole uye e-restaurant ubambe lawo matoho amancane wenzele ukuthi uma kuvulwa iy'kola iy'dingo nawo usuke unazo. Khona-ke abanye abafowethu lo msebenzi lona asebadiphendele kuwona, soyisinkwa kubona, badiphendele kuwona ngoba vele amathuba emisebenzi awekho e-South Africa, you understand? So uma bona bazodominate kuyona yonke indawo sophila kanjani thina? Uyayizwa ngisho baningi ngale ndlela ukuthi awusakwazi kwana nawe ukuphila, awusakwazi nawe ukuthi sikwazi ukusebenza senze imali because benza i-competition enganasidingo. Bona bavuma yonke into. Yabona nje uCheckers ukhokhela u-R30 no matter u-drive how many kilometers. Uyayizwa into engishoyo? Thina bakuvuma bokufika, thina sikuvumi lokho because incane leyo mali. Sithwala umthwalo onjani-ke osindawo ngemuva Nala ikhona nje and ku-risk. Sisebenza liyanetha, linomoya, liyashisa, kunjani siyasebenza. Phela kwi-risk phela kuthina lokho, bona abanandaba, you understand? So sihlukumezeke ngaleyo ndlela. Siyacela nje kubhuti Phakela Umthakathi ukuthi lolu daba lolu alithathele phezulu, uyabo, alithathele phezulu ngempela ngoba siyindlu emnyama, sihlukumezeke kakhulu mfethu njengama-bikers nje, more especially nje ala e-South Africa nakwezinye iy'ndawo ngane yakwethu. Hhayi, asithembe kanjalo bafethu, siyabonga.